uNkulunkulu when he speaks about suppressing the flesh. Khona umzekelo abajalo kuwenza ngokwezwi. Umzekelo waka Israel ekhishwa eGibhithe. Hallelujah. uIsrayeli akuthathanga into enkulu ukuthi bakhishwe eGibhithe. Kodwa icheni yokhishwa kweGibhithe kumIsrayeli yona yayinkinga. Ngoba noma bebengafika eKhenana lapho uNkulunkulu afuna sifike khona endaweni yenala. Hallelujah. Niyazwa bazalwane? Kodwa so yayizoba how many days if uNkulunkulu akahambisanga 3 days. Kodwa ngenxa yezinto ezifanele igumuke eqala before bawelele ngaphesheya. Uma ke singena kwi-fasting, singena kwi-process yeGibhithe likhishwa kumuntu. Lento yeGibhithe ibhlungu ngoba umIsrayeli wayengasiyena uGibhithe. Kodwa ngenxa ukuthi wahlala eGibhithe wa-adopta i-style ne-standard saseGibhithe. Kodwa lapha abizelwe khona ubizwa uIsrayeli hayi uGibhithe. Manje kubizwa ukuba lobu Gibhithe kusiphulwa. Hallelujah. Siphula kanjani? Singena kwi-fasting. Hallelujah. Aqala uNkulunkulu amsebenza umuntu wangaphakathi. Agcine keep the true kingdom citizen. Hallelujah. Uthini umama umfundisi? Uthi what is very stubborn empilweni yomzalwane ukuphuma kwenature yenyama. Nikhona bazalwane? Yabona lento yenature yakho ukuthi wena uyazazi ukuthi ungubani. Iyona ke into enzima ukuphuma kumzalwane. Kwabonakala ngisho cabanga buya kancane. Ngisho Israel esephumile eGibhithe la kade ecindezelwe khona. Mhlawumbe abanye abangazi iBhayibheli uIsrael mayeseGibhithe ubecindezelwe under the oppression esebenza eqhubula amatshe amakhulu bemsebenzisa ngendlela angeke ukwazi ukusebenzisa umuntu omthandayo. Nikhona bazalwane? Kodwa bona bebesetshenziswa kanjalo. Bese ke ngesikhathi sebephumile uma sebesehlane lahluleka ukuphuma eGibhithe noma sebebona uNkulunkulu evula ulwandle olubomvu. Kodwa nikhona bazalwane? Umuntu kunzima ukukhipha imisebenzi yenyama nolwazi lenyama. Ngisho ngabe useke wabona imiracle empilweni yakhe. Ngisho ngabe useke wafika la esontweni samthandazela wasinde sifene kade simphethe. Kodwa kunzima ukukhipha imisebenzi yenyama kuye. Wazwakala uIsrael esethi we Moses ubungeke usibuyisele yini eGibhithe la esuka khona ukuthi sizofela la ehlane sifa indlala na? Ngoba into uSathana afuna ukusibuyisela ngaye emuva imisebenzi yenyama nendlala esibhekene nayo. Nikhona bazalwane? Indlala iyamenza umuntu abuyele emuva. Njengoba ngathi ngihlale ngishumele ngithi amasonto agcwele kangaka agcwele abantu abangafuni uNkulunkulu kodwa abafuna izinto abazoyithola kuNkulunkulu. Nikhona bazalwane? Indaba indlala iyamenza umuntu ukuthi asuke kuNkulunkulu akhohlwe ngisho imisebenzi emihle. Usizi nenhlupheko ziyamenza umuntu ukuthi akhohlwe imisebenzi kaNkulunkulu emihle. Kodwa praise the Lord that uPaul nakuhlupheka nakucindezelwa nenzondo nani akukho nganehlukanisa. Athi ngishumana ngethu. Ukhona amen. Akukho kungasehlukanisa nani. Akhuluma lapho noma ukhuluma someone who is not in the flesh. That's why abantu abangekho enyameni ngisho imhlabelela abayiqalayo ngathi eyokusangana. Ubeza bethi ngicebe kakhulu. Uthi uyambheka ukuthi unani? Anginalutho. Kodwa ngicebe kakhulu. Hawo. Sibonile nje ukuthi kade uyocela impuphu. Yes.
yini eyenza ngicebe kakhulu akusikhona ukuthi nginento nginemali akusikhona ukuthi nginezihlobo ezinemali akusikhona ukuthi nginama connection nemsebenzi kodwa into eyenza ngicebe kakhulu ukuthi mawunami Nkosi. Amen. Hallelujah. When you walk by the Spirit, when you allow your life to grow in the Spirit, uvumela inyama yakho impilo yakho ikhule kamoya, uzoqala ubona izinto abantu abangayiboni. Ayibazalwane, uzoqala ubona izinto kanjani bazalwane abantu abangayiboni. Kwayisho lenye inceku eyayisenkingeni, kukhona abantu abafuna ukuhlasela, yaphendukela kulo ehamba naye yathi Nkosi ngiyathandaza ukuthi umvula amehlo ukuze abone ukuthi baningi kangakanani esihamba nabo kunalezi izitha zethu. Kodwa khona bazalwane, ngoba mangabe uhamba ngomoya uvuleka amehlo akamoya ubona izinto abanye abantu abangayiboni, babuza ukuthi kodwa udlule kanjani laphana, utholakala uphendula uthi angazi nami ngidlule kanjani. Kodwa nikhona bazalwane, angazi khona umuntu obethi nama ngazi ngiphunyuke kanjani namanje ni samangela. Bayibuza abantu ukuthi manje nakulokhana udlule kanjani, angazi. Kodwa nikhona bazalwane, nama ngazi, because izinto zikamoya ziyobuna kwababhubhayo kodwa zinamandla kwabasindiswayo. Amen. Hallelujah. Shabahaya masai. Singamandla kwabanjani bazalwane? Masithi ngena kwi-fasting sisuke singasho ukuthi sincisha ukudla. Yebo. Kodwa sisuke sithi realize that you are a spirit. Number 2, Yes. the life you are living in fasting is not a life of fasting, but it's a daily life. Ngiphinde ngoba khona abangangizwa. Uma sithi ngena kwi-fasting, sithi vuka ebusuku wenze njani? Uthandaze. Ufunde nani? Izwi. Uvuke ngo-3 wenze njani? Uthandaze. Wenze njani? Ufunde izwi. Uvuke ekuseni ngo-6 wenze njani? Uthandaze. Ufunde ini? Izwi. In the middle of the night, Broken down. rise and pray, rise and pray, rise and pray, rise and pray. Vuka ekuseni abantu bakubuza ukuthi how do you survive ngoba umnyeni wakho kade wahamba, uyikhulisa kanjani lezi ngane? Ubatshele ukuthi in the middle of the night, when my heart is broken down, I will rise, rise and pray. Oh yes, Lord. Yeah, rise. Lalela. Uma sithi thandaza bese ufunda izwi, uyamuzwa ke? Ngicela ukunakisise kahle, funda baba ukunene, ngicela ukunakisise kahle le, funda. Kepha uJesu waphendula wathi, uJesu mayephendula uthi, kulotshiwe ukuthi. lalela ke makuthiwa lento ilotshiwe kusho ukuthi yabona makukhulunywa ngezwi likaNkulunkulu, it is something that is sealed. Amen. Nikhona bazalo? Into engeshintshe, into eyiqiniso, into noma singaphikisana nayo kodwa yimi kuze kwephakade. Uthi obhala kahle kuyodlula izulu kudlula umhlaba kodwa izwi lakhe liyotholakala limini. Yikho abanye ngeke ngibatshele ngithi noma ungathi mina ngiyakwahlulela kodwa ubonako ukuthi ngikwehlulela ngamazwi ami noma ngikwehlulela ngezwi likaNkulunkulu. Ngoba uma ngikwehlulela ngezwi likaNkulunkulu kusho ukuthi nakuNkulunkulu wehlulelekile. Amen.
kusho ukuthi uma wehlulelo la emhlabeni ngezwi kaNkulunkulu ungafuni wena ukungena eqinisweni, ufuna iqiniso lihambisane nawe nasezulwini liyofike likuphike futhi khona. Yebo. Ngobani? Ngoba limi kuze bephakathi. uNkulunkulu akajiki ke emazwini akhe. Uthi ke kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu angaphila ngaso. Akusinkwa sodwa umuntu angaphila ngaso. Okay, let me come down. Bengithe sizofundisa kodwa ngisizwe sengishumayela. Let me come down. Buyani sesiqedile ukufunda la. Akusinkwa sodwa umuntu ayophila. Nikhona bazalwane? Hallelujah. When we are saying bazalwane ngena kwi-fasting bese ungadliswi, ungafundiswi, let me tell you something, uzolamba. Yebo. Yes? Uzokwenza njani? Uzolamba. Umuntu ongafundiswi kwi-fasting ngeke uqede ngisho 2 days. Amen. Owangifundisa i-fasting wathi kimi mawuzwa ukuthi ulambile hamba uyodla. Udliwa? Yes. Mhlambe khona bake bayi-experience le. Amen. Uma uqala uzwa ukuthi nakho ngiphelelwa amandla, uvele ucinge yokhona uhlale phansi ubuka uJohn. Mawusuka lapho bese uyathandaza baba ngiyabonga. Ngiyakutshela uphuma sewusuthi. Amen. Bakhona bake bayi-experience le. Amen. Amen. So kuzoyinika inkinga mawuzo. Yabona nje bazalwane mawufuna ukusilima ungangeni kwi-fasting uzofa. Kunomfundisi angilokhusi ngaye angijabuli ngaye kodwa wahamba wayentabeni. Wathi uyofasta emabhubesini. Amabhubesi nomingweni. Amalayo. Haya wamzwanga. Nikhona bazalwane. Amen. Ngoba leyo nto uyenzi ngenqondo yakho. Oh yes. I-fasting bazalwane into kamoya. Amen. Mhlawumbe uma ungasilalela yonke into ekade siyikhuluma la sikhuluma nje into ukuthi into kamoya le. Amen. Nikhona bazalwane. So awuyenzi ngenqondo, awuyenzi ngobuhlakani, kodwa awuyenza khona ngisho unkosikazi ethi mina ufuna ukuya kwi-fasting ka 40 days and 40 nights ngimbuze ngithi uNkulunkulu oshilo noma wena ofisa ukushaya 40 days. Sengikhuluma kabi ke manje sengingena kwesifundo ke manje nezo. Ababhalayo fanele bekhipha amafoni babhale manje ngoba sengiyafundisa. If fasting that is beyond 14 days, you should be alarmed, called by the Holy Spirit. Number 1. Niyazwa bazalwane? Niyazwa? Umoya engcwele akakhulume kuwe ayigcizelele. Or into esiyenza as a church ngoba khona amandla ukuthi siyenza into in unity. Niyazwa bazalwane? There is power. iBhayibheli lithi abantu baze bahlakazwa. Genesis chapter number 11. Abantu baze bahlakazwa ngoba babefuna kwakho umbhoshongo yakuphi? Uthi uNkulunkulu esezulwini abantu mangabe behlangene ayikho into abangavinjelwa ukuthi bakwazi ukwenza njani? Yes. Therefore ngcono wasebahlakaza wabanikeza ama-language angafani bakhuluma wathi omunye uthi isithini, omunye wathi hayibo isithini, wathi omunye wavele bahlakaze ngoba ayisekho into abazoqhubeka bayakhe kodwa nikhona bazalwane. Elilanga ngiyokhuluma ngelanguage yasezulwini ukuthi abantu babe nelanguage eyi-1. Yeah. Siyokhuluma ngelilanga. Now uma ngabe ke sebehlakaza babehlakazela ukuthi uma abantu benza into in unity they always accomplish it. iBhayibheli lithi bahamba bayohlala ebanyukele erumini eliphezulu eJerusalem. They were praying in one accord. Amen. They were in unity. Mawufunda nangebandla lokuqala incwadi yesenzo mawufunda ko chapter 2 uhamba nawo lithi iBhayibheli babehlanganyela bemunye futhi eyintweni bese ngenxa lokho uNkulunkulu wanezela kaningi kakhulu abasindiswayo kwaphulukiswa abaningi. Niyezwa bazalwane? So abantu mabenza into in one accord ayikho into engabavimbela.
There is power to that. So ibandla malithi ke we are going into fasting for 21 days njengebandla nje lala esontweni. Sithandazela lento sayicela uNkulunkulu. Therefore akekho umuntu ongafa ngokuthi ungene 21 days. Amen. Nikhona bazalwane? Siqale Friday. Usuku lesithathu namhlanje sikwi fasting. Ungangeni kudla emlomeni. Kunjalo sonke? Kunjalo sonke? Amen phela usho ukuthi kunjalo. Mawusuqamba banganaso sontweni. Sifastile sonke? Okay, let me teach you about fasting official. Nizwile ukuthi yana nithi sesingadlula la. Singadlula. Sithe yana. Ufastelwa. Hayi bazalwane phela angifuni ukuthi sesivuthe kangaka ngijuluke kanje. Ngikhiphe ibuko ngiqoqe. Bese kuba ukuthi anizwanga lutho. Sifastela. Isifundo phela lesi nginelungelo lokunibuza. Phambi sisandla usho nifastela. Sifastela. Awume kancane. Sifastela. Ufuna umuntu achabaza lona siyamanga ukuthi kuyoze kushaya uthu. Sifastela. Amen. Basicela ukuthi kufe inyama so that kuzovuka uChrist azosebenza kithi spiritual, and then if sesokha in the spirit soqala sibona izinto besingakwazi ukubona if sizama kwenyama. All right. Good. I think fast this because sinezinto ezu-3, we've got a body, a soul and a spirit. Now what is happening is because umzimba, the body is in the middle. Yeah. Now we invited that the spirit must be the one that is controlling the body. Yeah. Because remember, in us, in our body, there's a spirit. Yeah. There's a certain percentage, 1/3 of the spirit which is in us. Yeah. So now we wanted the spirit must be the one that is dominating. Yeah. Not the flesh is dominating. Yes. You can be in the flesh, but the spirit must be the one. For instance, njoba le ntusayichaza ukuthi yonke into esiyenzayo ne siyenza in the spirit. Yeah. So that it will be easy to hear. Umuntu oku spirit, it's like into yenzekanga you become connected to the things of the spirit. Yeah. Amen. Kulula umuzwa uNkulunkulu mekhuluma. Yeah. Ngizowenza example. Kunabantu esenza mistake athi uNkulunkulu Joburg. Ngisuke mina ngiye eJoburg, but he didn't finish the sentence. Yeah. To say what am I going to do in Joburg? But lento ngiyizwe mina in the flesh. But once lento ngiyizwa in the spirit, ngizokwazi ukuthi bese ngiyezwa ukuthi uma ngifike eJoburg, what am I going to do in Joburg? Yeah. All right. Uyazi lento echazayo uDlamini. Injenga lesikhathi uyakhumbula uSamuel ebizwa kuthiwa Samuel. Amen. Sukuma uSamuel. Agijima ye uEli. Wozani bazana. Agijima yebani? Ngoba ukuzwa kwakhe it is still limited. Yes. Jesus. Yes. Angifundela Colossians chapter 1 verse number 9. Ukuzwa kwakhe is still limited to the flesh. Yes. So ke umuntu azophendula kuye uEli. Nekhona bazalwane. Oh hayi bazalwana ningizwe. Mhlamba niyazi le ndaba. Konje sikhuluma kwesinye isikhathi mhlambe sikhuluma kubantu abangalifundi neBhayibheli asenichazele. Kwakukhona umfana okuthiwa uSamuel. Wayezalwa uHana. uHana wayekade engabathola abantwana isikhathi eside. Wayethempelini njalo wayenyukela eJerusalem ayothandaza. Elinye ilanga wathi uyathandaza wazwathandaza ngelanguage engaziwa. Amen. Wamangala
umpriest wayekhona lapho wabuza wathi wesifazane kuyoze kube nini udakwa yiwayini na. Uthe mayethi esho kanjalo kuHana wasethi uHana angidakiwe kodwa ngiyithukulula umoya wami. Base bayiqala ke conversation base beyaxoxa ukuthi usho ukuthini useyasho ukuthi ufunani usethi uNkulunkulu usethi lo mpriest lokho okufunayo uNkulunkulu makakwenze ngalendlela okufuna ngayo iba nakho. Nikhona bazalwane ngonyaka ozayo ngoyibani kuyobe kukanjalo. Nikhona bazalwane uthe mangabe ehla wayenodadewabo ke okwakuthiwa uPenina. Ubo bezwe abantu mangisho abangakholwa bayasho bathi hey wazi wawuPenina. Ukuthi bake baye esontweni umchukuluzi umuntu ochukuluzayo wayehlala emchukuluza ethi yebo wena uyathandwa kodwa awunamntwana uyinyumba ehlala emtshela leyo nto. Khona bazalwa elila uNkulunkulu wamkhumbula kwazalwa uSamuel. Nesikhathi kuzalwa uSamuel uHana waphinde wamthatha uSamuel wambuyisela kuphi eTempelini. Indaba embuyisela eTempelini wayenza isithembiso ngesikhathi ethandaza ukuthi inkosi mawungangiphi umntwana ngiyomthatha ngimbuyisele kuwe. Seniyasithola ke story. Umntwana uyakhula manje usebuyisele uhlala eTempelini wanele waqeda nje ukunceliswa noma eqeda isikhathi sokuthi ancele wamkhipha wahamba naye wambuyisela eTempelini. Ngesikhathi eseseTempelini ke lithi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu lalindlala ngakulezo insuku. Noma ngamanye amazwi ukukhuluma kaNkulunkulu kwakuyini bazalwane kwakuyindlala ngalezo insuku. Wayesethi ke ngesikhathi ehlezi ke lomfana ekhuliswa la eTempelini uNkulunkulu ngelinga useyambiza ukuthi Samuel uyagijima uyophendula kuEli kanti ubizwa uNkulunkulu. Yes. Nikhona bazalwane kwesinye isikhathi khona ezinye izinto zethu ezingeke iphelele kahle ngenxa yokuthi asikho kumoya. Khona eminye imisebenzi ozoyiluza obekufanele kuyithole ngoba le misebenzi eminye bekungafanele kuyiapplyele ngeCV kodwa bekufanele uhambe uye khona ufike ubatshela ukuthi yimi ngikhona ngifuna umsebenzi. Ngoba uzwe kuNkulunkulu ekutshela kunomsebenzi wakho osendaweni ethize. Niyangizwa mzalwane? Mawuhamba ngenyama kunezinye izinto ezikweqayo zikuphuthe okungezakho zithathwe ngabanye abantu kodwa kade zayibekele wena ngoba usenyameni. Abantu abasenyameni balwa ngisho izimpo kusuke kungafanele bezilwe. Ngelinye ngangashumayela ngelinye ilanga uyolwa nomuntu kanti uNkulunkulu befuna ukukutesta efuna lo muntu kuyinto enkulu enkampanini ethize ufuna ukuthi mangabe nixabana naye ukhombisa iremorse ukuze ngelinye ilanga mhlathiwa kufuneka umuntu opolite umuntu okwazi ukuphila nabantu akhumbule wena. Mangahambi ngomoya uzoluzwa into zakho ngoba ucabanga ukuthi izinto zakho zila omehlaka afinyelela khona kanti uNkulunkulu uyibeke emfihlakalweni. Sidinga umuntu othandazayo sidinga umuntu okwazi ukubona izinto abantu abangayiboni. Amen. Now, if fasting prepares us so that we may become the spirit, so that we may become immortal, so that we may become the people who can see beyond izinto ezenyama. Niyakhumbula bazalwane ukuthi iBhayibheli uHagari wawasentaweni wazi washinga umntwana wakhe lapha endaweni engangokujikijela Egypt. Nikhona bazalwane? Wamtshinga lapha naye wahlala lapha. Waseyakhala ngesikhathi ekhala nomntwana wakhe uyakhala ngale kwathi ngisho ngithi njengoba ukhala nezinto zakho ziyakhala ngale zifuna wena kodwa ngikhuluma nabantu manje ufuna ukufasta kanti lento yokufasta bizokuvula amehlo ubone ukuthi hayibo nanka amanzi ayaphuma la eduzane kwakho. Hayi bazalwane ngoba iBhayibheli alisitshela ukuthi uNkulunkulu waqhumisa amanzi. Alisho njalo. Sisuke sesizakhela njengezingcebo sithi uNkulunkulu waqhumisa amanzi. Cha. Ama problems enyama buyani bazalwane. Ama problems enyama ayakwenza ugcina uvaleka ungakwazi ukubona izinto ezingama solutions eziseduzane kwakho. Shout amen. Amen. Nikhona kodwa bancane? Amen. Mawusogxila ube umuntu okhule kakhulu enyameni. Yikho iBhayibheli lithi kunobuhlakani bakamoya bese kuba nobuhlakani bani? Funda. Colossians chapter 1 verse 9. Yes.
ngakho ke nathi kusukela ngosuku esezwa ngalo asiyeki ukunikhulekela sicela ukuba nigcwaliswe ngolwazi lwentando yakhe ukho konke ukuhlakanipha nokuqonda okungokomoya. Buyani. Ngiyakhumbula umama umfundisi ebechaza ngento yokuthi lalela bazalwane buyaningi na. Ngiyakhumbula umama umfundisi echaza babe khona abanye echaza nge-knowledge and understanding. Bazalwane. Amen. Buyani. Ngiyakhumbula babe khona abanye what is knowledge, what is understanding? Mfundisi wathi kunomehluko phakathi komuntu onolwazi nomuntu oqondayo. Ngoba kukhona ukuthi umuntu ayazi into but angayiqondi. Bese kuthi lo oyiqondayo kube uyena oyenzayo leyo nto ngoba lento ayikuthi ugcina ngokuyazi kepha uyayiqonda. Okay. Washo njalo vele mfundisi. Buyani. Elizwi leli lithi mawufunda from verse number 3 uthi siyambonga uNkulunkulu. Yeza bazalwane. Amen. Onguyise inkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Nxa sithandaza sizwile ukuthi sizwile ngokholwa ninakho kwinkosi uKristu noma kwinkosi uJesu Kristu uthi nothando eninalo kubazalwane bonke. Amen. Niyeza bazalwane. Mawusuwehlale kancane bese ethi ke siyakubona lokho khona la hamba khona azathi ke lento esifinyelele leli qiniso lelivangeli selifinyelele kubantu bonke. Niyeza bazalwane. Buyani. Uthi kusukela esikhathini enezwa ngalo iqiniso levangeli eselifinyelele kubantu bonke kumhlaba wonke. Niyeza bazalwane. Neliveza izithelo bese ethi nani esizwele ukuthi nani futhi lezo izithelo ziyavela kini. Kusho ukuthi number 1 laba abantu bayamkholwa uNkulunkulu. Number 2 laba abantu laba bayathanda abazalwane bonke. Number 3 banezithelo futhi ezivelayo. Kodwa bese ethi kuze kodwa kube manje kusukela saqala ukuzwa ukukhulunywa ngani asiyekile ukunithandazela. Sinithandazela ini ukuthi nibe nokwazi. Amen. Ngoba iproblem nakho kuba nokwazi kodwa uqondo ungenakho. Uyazi ukuthi ingane engayifundisa ngithi Exodus chapter 20 uJehova wakhuluma wonke lamazwi athi uJehova uNkulunkulu wakho akhipha ezweni laseGibhithe indlu yobugqili ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakho iwucule but iproblem ayiuqondi. In other words inalo ulwazi kodwa ayinakho So abazalwane abangangeni kwi-fasting ngoba i-fasting la khona kuniselwa izinto ekamoya. Ngisho nezwi alinayo i-meaning uma ungekho in the spirit. I have learned ukuthi when I read the word of God without having the spirit of God, it is like a novel. But when I read the word of God in the position of being in the spirit, then I receive lendetwa isambulo. Amen. Isambulo ke, it is the understanding of the knowledge. Sengikhuluma into abangizwa. Isambulo ukuqondisisa ulwazi. Ulwazi lukamoya. Awuphinde. Jesus. Ithi ngakho ke nathi kusukela ngosuku esezwa ngalo asiyeki ukunikhulekela sicela ukuba nigcwaliswe ngolwazi lwentando yakhe. Ukho konke ukuhlakanipha nokuqonda okungokomoya. Okusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu who is perceived as wise in the flesh noma in the world, he is not wise in the spirit.
Yikho mawufunda incwadi ka Romans chapter 1 lithi kuthe ngisho behlakaniphile but they became fools. Buya. They were wise but they became fools. Ngoba bathe noma bemazi uNkulunkulu odala izulu nomhlaba kodwa ba decide ukudumisa ama idols. oNkulunkulu abakhiwe ngani? Esandla. Uyani? When we are in fasting,